Sikubingelele sikwamukele kwi-MNTV channel okubingelela ngumsizi ngomfana kanjanga sengiphuma phansi kwanongoma. Sikubingelela njengalesikhathi sizokuthulela inkulumo kaPholo Makhoba ekade ekhuluma nomsakazi weSunny South mayelana nomsebenzi wakhe nezinhlelo anazo kulonyaka. Ngiyacela ukuthi wena ongaka-subscribe kwi-MNTV channel usubscribe. Wena osusubscribe-ile uqhubeke nokubuka izinhlelo zethu. Ngethemba ukuthi usayithokozela, ungakhohlwa ukukhomenta. Siyabonga. Alright, njengamanje ke uzwa lapha insizwa uPholo emsakazweni radio Sunny South 97.0 FM. Njengamanje ke uthi ke amathemba. Right, njengamanje ke sesifune sasamthola. Buta sikubikele sikwamukele emsakazweni radio Sunny South. Sanibonani iNingizimu Afrika yonkana. Endlela sezansi lokubingelela uPholo Makhoba. Mpoka forum. Right, Pholo Makhoba. Mfowethu mhlambe ke siphele siqabe sigijime sikibhekisise nje uPholo ukuthi ke kahle kahle ngifuna ukubhekisisa la ukuthi ngiyengezwe kancane ukuthi ke ukasebenza ke negcokamelisha kakhulu nje isikhathi eside. But ngifuna ukubhekisisa ikuthanini ke mhlambe asiqala ubani uPholo mhlambe ungamchaza nje uqhamuka aphi nendawo before siqhubekele phambili. uPholo umfazi omuhle uqhamuka endaweni zaseShowa eduze neMandeni. Umfana nje ukhule ngenhlonipho umaziyo omunye umuntu kuze kube manje ngoba namanje futhi ngisamazi omunye umuntu angikhohliwe abantu futhi ibona enkolula bona ngoba abantu ibona belungu bethu samanje. Right, singena ngengoma ethi amathemba mhlawumbe asichazele ngayo iphume nini lengoma. Amathemba iphume ngoNovember lengoma lena. November uphakathi. Yeah, nenze nje zawuthuko okuyi-EP. Sona bayitholakala ke online ke ngoba bekuhlaselelo lokukhuphethe lolu kahle sengangithi ngizokwenza i-full album kwasho ukuthi ke ngiyabona isikhathi eside angimele wenze into izele insuku zizimbi kanje angimele umsebenzi ukhiphela abantu mase kuvulelekile ukuze bezojabula kahle. Right, ukuthi kodwa bebambe ngayo le EP lena okwamanje ekhona njengamanje. Alright, siyabonga kakhulu ke ngifuna ukubhekisisa ukuthi ke sike sabona ke usebenza nezinye insizwa mhlambe ke esihlukahlukene. Ngifuna ukubhekela kule EP yakho usebenze nobani kule EP yakho? Hayi kule EP lena nje ngisebenze nje ngingedwa lana ngisamile entabeni uPholo nje. Kodwa ke futhi akunankinga nezinye insizwa mhlambe emsebenzini ozolandela ngoba kufanele ngwachitha amakhathi esakeni kuyo lonyaka lo makwehlela lo mkhuhlane okhona ezweni. Zikhona izinto zisebenzisana nazo noma yonke ngiyibale njengamanje ukuthi obani nobani kodwa khona ikhona insizwa bengalindela abantu ukuthi ngizobe ngahambi ngathi ngomsebenzi nezinye insizwa. Yabo. Right, ngifuna ukubhekisisa kahle ke ukutheni ke usebenze nensizwa igcokamelisha. Ngifuna ukuthi ke singene kakhulu kuyona leyo but ngifuna ukubhekisisa ukutheni ke mhlambe kwabanye abantu abasha abafisa ukungena emculweni kamaskane ngabe mhlambe ukuba igida ngoma noma mhlambe ukusebenza nenye insizwa enye indlela yokuthi ungene ku-music industry kamaskande noma mhlambe into mhlambe evela sengaphakathi ubone ukuthi awuyazi ngingakwenza lokho ngingakwazi ukhipha i-EP noma ngingakwazi ukuthi ngikhiphe i-album into odlula kuyona leyo ukuthi ube igida ngoma noma mhlambe kuvela ngaphakathi lokho. Hayi akuyonto edlula kuyona into nje osukuyiphila kahle she into nje umculo ngasho kanjalo into osuke uyiphila uye ngokuthi ke kushuthi ungene kanjani ngoba kuhlukene nasemsebenzini ungangena ube cleaner kanti kahle she uqala kuba imanager ubona lonto. Yeah, umculo mina into vele ngangilokhu ngiyiphila kusukela kudala nje ngisemakhaya bayazi igenge ngakhula nayo empeni into nje yasukela sidala vele ngiyiphila uyabo. Right, mvuka Makhoba ngifuna ukubhekisisa kahle ukuthi ke kusuka njengamanje kubheke phambili yini esingayilindela kuwena njengoPholo? Ngathi nje abantu abalindele okukhulu ngoba uma siqala nje ngoba uma siqala kwasalento lena ngizokwenza i-full album ngicela futhi abantu ukuthi beyisupport kakhulu njengoba besupport i-EP yami isande sedlule ekhanda kuleyo ndawo kufanele ukubabonga bonke abalandeli abathanda uPholo. Angikhethi balala muntu ke mina ngoba
umfana ohleka nawo wonke umuntu ngoba anginamncane muntu futhi awunanqane muntu ya ngifuna ukubhekisisa ke mhlambe ke before sivale nje ngifuna ukubheka ukuthi mhlambe njengoba usuqalile sosebenza ngawedwana nje ungathi kunjani kwi-industry mhlawumbe mongatshela umuntu osafuna ukuthi ahambe ayorekhoda naye? hayi engakusho nje umuntu osafuna ukurekhoda kumele aqine nje abe indoda nje yabo ebekeze ngoba zeshuka imbodla kwesinye isikhathi kule ndima lena. Right. Zeshuka imbodla kodwa nje uma indoda kumele bekezele nje uye phambili ungene emetheni njengabo bonke abafana. Right. Isihloko sengoma sithi Amathemba. Why ukhethe lesihloko sengoma ethi Amathemba? Hayi lesihloko lesimsakazi ngasuke ngathatha ngathi nje lengoma lena ngasuke ngase ngijula malabafana laba bamabholo lezi zinto zisimise kabi zisimise kabi ngapha kodasi. Yeah. Zisimise kabi kakhulu manje kwasakufika le ngoma lena ukuthi ubone inkabi imele nodali wayo bese qhamuka lezi moto lezi uthola ukuthi shaya iconvoy kanje yabona. Okay. Already sihambe intombi yomntwana yabo. Right. Ngoma yafika kanjalo msazi. Angazi noma la ukhona lengoma uzoyizwa yini ngifuna ukuthi sixoxe ngale ngoma le bese siyavala. Ithini le ngoma? Ingane yami ushiki noshova yalozi yawini. Right, mfuka bakhoba umculo wakho umnandi kakhulu siyabonga kakhulu ke ukuthi uqhamuke nawe ke neumculo ngiyabheka impela kuhlukile yazi ukuthi isimanje manje umfana osesemncane kakhulu nto but siyabonga kakhulu ke but ngifuna ukubhekisisa ukuthi ke mhlambe enkundleni zokuxhumana utholakala kanjani nanokuthi ke mhlambe ke athina amazwi wakho mhlambe ngawabhekisa kubantu mhlambe ke abamsupportayo uPholo nabafisa ukuthi kuyaphumelele aye phambili. Ngathi nje bafowethu nonke ngithanda umculo kaMaskandi mina lona umvuka amakhoba uPholo sengifikile ngizocela nje ukuthi ningisupporte ningifuthande njengoba bonke abantu angiluna muntu ngojabulisa abantu nje kuphela nje abafuna ungilandela lapha enkundleni zako Facebook page lami elithi Pholo Makhoba selisha bekaphela abantu ina 3000 something selisha umuntu engene kulena 3000 cause bidala sela hayikeka shiki ngathi oclever sinayi sagcina belenzakalisa kodwa ke asingakusanginaka lokho futhi abadinga mhlambe ukuthi uPholo bexhumane naye ngokubalekile bengamthola kule number ethi 079 167 all right 43 79 asiphinde futhi ogcina 079 167 all right 43 79. Right, siyabonga kakhulu ke mfuka Makhoba na next time masokhona ukhiphile sohlangana soxhumana ngendlela yakho ke ne. Ngiyabonga futhi sesale kahle. Siyabonga kakhulu Makhoba. Ntamba menzi siyabonga. Siyabonga kakhulu.